niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho, uNkulunkulu ongcwele, liyaphila, liphefumulele uqobo. Thenilungele ukuyazi usoluqondisa, ukufundisa, ukuze umuntu kaKristu aphelele. UNkulunkulu ongcwele, siyalinga lusiqondise ngalo, sifundise ngalo, sisole ngalo. Baba wethu ongcwele, usubuye uzwane ibandla lakho. In Jesus name, amen. Haleluya. Ngaphandle nje kokuthi ngidle isikhathi, lithi izwi likaNkulunkulu, uverse 1 uthi masinikele ngemizimba yethu ingcwele, ibe ngumnikelo ophilileyo kuNkulunkulu, obongekayo. Shuthi kuyi-assignment yekholwa nekholwa ukuthi liphile impilo engcwele. Lithi iBhayibheli asinikele ngemizimba yethu ingcwele phambi kaNkulunkulu. Iyona into etusekayo kuNkulunkulu noma ebongekayo ukuthi ikholwa nekholwa aliphile impilo engcwele. And ukuphila impilo engcwele akusiyona into mhlawumbe nje eyigama, kodwa isenzo esenzekayo usaphila emhlabeni. Uthi uPawulu kwenye indawo, thina sibe yisibonelo ngezwi, saba yisibonelo ngenhlanzeko, saba yisibonelo ngenkapho, basathi sibe yisibonelo ngisho nangobuqotho nangobugcwele. Ubugcwele buyaphileka usaphila emhlabeni. Lithi iBhayibheli asinikele imizimba yethu iphilile, ingumnikelo ongcwele, engcwele imizimba yethu. Haleluya. Engenzi okungafanele. Mase ethi verse number 2, ningalingisi lelizwe, kodwa ayiguqulwe ingqondo yenu, yenziwe ibe ntsha. Lithi izwi likaNkulunkulu asingalingisi lelizwe. Haleluya. Futhi kubalulekile ukuthi uma sikholwa singenzisi okwezwe. Haleluya. Uma ngikhuluma ngokwenza okwezwe noma ngokwenzisa okwezwe, angikhulumi nje ngegama kuphela. Izwe lihlukene igama eziningi kakhulu. Kukhona imiculo yezwe, kukhona iy'ngubo zokugqoka zezwe, kukhona zonke izimpenduli zasezweni. Iy'ngubo zokugqoka zasezweni, lithi iBhayibheli asigqoke ngendlela ehloniphekile ekhombisayo ukuthi sisaba uNkulunkulu. Khumbulani bazalwane ukuthi sikukhanya kwezwe njengomuzi wakhe entabeni ongesitheke. Uma ukukhona kwethu kuzopheleliswe, akuzosiza ngalutho. Ukukhona kwethu kuqaleliswe mase kuphumela ngaphandle, kubonakala uphawu lukaNkulunkulu emzimbeni singakakhulumi lutho. Ungakakhulumi lutho uyabonakala ukuthi ungomso womzalwane, kusho ukuthi ungumzalwane ungakakhulumi. Ngamanye amagama, uphethe ivangeli, ilinde ukuthi uzukhulume mase uyazi ukuthi uyakholwa, uphethe ivangeli elingene. Ivangeli lithi iBhayibheli thina siyincwadi evulekile efundwa ngabantu bonke. Ukukholwa kwethu kuyaziwa singakakhulumi. Sisabonakala ngendlela esigqoke ngayo ukuthi hayi, umzalwane, sibona ngendlela egqoke ngayo, ihloniphekile. Asingalingisile lelizwe. Abasezweni bayayiphakisa, bagqoka izinto ey'mfishane. Nathi sisizwe into ey'mfishane kanjani? Thatha phakathi. Haleluya. Imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu. La khona uMoya oNgcwele. Ngamanye amagama, umzimba uyawuhlonipha. Asiyikhangisi. Kodwa kumele sihlonipheke. Iyona into esikhuthaza izwi. Kumele sihlonipheke. Kubonakala ukuthi sisaba uNkulunkulu. Abasezweni bathi umuhle ukugqoka into emfishane. Haleluya. Abasezweni-ke labo. Ubuhle basezweni ukuveza amathanga. Ubuhle basezweni ukuveza ama-cleavage. Eish. Haleluya. Hayi Kodwa ngempela. ubuhle bukaJesu uyawufihla umzimba, ugqokisa Yaqinisile. okomzalwane. Awuhambaze o-Adam ngesikhathi bebona ukuthi sebehlukile, sebehlukene noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli babaleka, bagijima, bayifihla ngamahlamvu ukuze kungabonakali ihlazo labo. Kodwa esikhathini samanje abantu bamanje Abasabi ihlazo. uNkulunkulu Ya, sezobaba. fihle. Haleluya. Ningalingisi lelizwe, kodwa iguqule ingqondo yenu ngokwenziwa ibe ntsha. Ukuthi ingqondo iguqulwe kubiza ukuthi ungalingisi lelizwe. Ngeke iziguqulwe usalingisa lelizwe. Ziningi izinto-ke zokulingisa izwe ngeke zihlale kuzona. Lithi izwi likaNkulunkulu masingalingisi, ngoba umuntu othanda izwe, lithi iBhayibheli, umi uyisitha sikaNkulunkulu. Noma engathandaza ekuseni Ukube bacabanga ngezwe abaphuma kulona, lithi iBhayibheli babewa namandla okubuyela khona. So kubalulekile ukuthi uthandazile, kwema phela, kwema ngisho nemiculo yezwe ezokhumbuza iy'nkanuko, ezovusa iy'nkanuko. Ubhizi udlala amaculo othando kodwa ushadile. Zizovuka phela iy'nkanuko. Ukhumbula intaba enkulu isathandwa sakho ungenasizathu. Zizovuka phela iy'nkanuko. Deda kuzo zonke izinto ezizokhumbuza eGibhithe. Haleluya, ngisho ngisho eGibhithe. Pho manje uyidlela nengoma evusa enyakazisa imiso. Ngoba phela njengoba sikhona singabantu abasha asijoli ngisho nangenhliziyo. Asijoli, asiphetha asibhekisa sibili. Haleluya. Awulokhu ngicela Nkosi umbiyele sibanibani ngifuna ukumthatha. Cha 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 cha. uNkulunkulu uyokupha ngesikhathi esifanele. Hayi manje. Asibhekise enhliziyweni kakhona uthu. Ukhona uJesu ongenayo sikhiphe umthandazo ngoba isikhathi sakafiki. Siyasho Jesu khipha usibanibani usendele enhliziyweni yami. Haleluya. Awubheke isilungu usho njalo uPawulu nabaseKorinte chapter 7 verse number 32 ya verse number 34 uthi uma ungakashadi awufani lutho enhliziyweni awufani noshadile. Oshadile unegunya ukuthi akhonze izinto eziwuthu ngesikhathi esisodwa kodwa wena njengoba awushadile ukhonza inkosi 100%. Haleluya. Uyathandaza. Uma usuthandazile. Haleluya. Sisaqhubeka. Uma usuthandazile. Haleluya. Mase uyakhwema entweni ezobuyisela ezweni. Ubuka amasoka. Isitefu sibili. Haleluya. Uyabheka yonke into ayenzayo uyabheka. Ngoba ufuna ukuthi ingqondo yakho iphele bheke la ukhishwe khona. Haleluya. Uyayithandazela. Mase uyadeda entweni ezibuyisela eGibhithe. Ukuba abantwana baka-Israyeli bakhuphula ngaze baphuma kulona. Bebeba namandla okubuyela khona. Njengoba kumele ukhumbule nje la uqhamuka khona. Kumele ubheke uJesu mase ukhumbula umuntu omdala. Haleluya. Mase okwesithathu ufunda izwi. Haleluya. Kumele ufunde iBhayibheli ngoba omunye uthi hayi mina nginomoya ongcwele yena okutshelayo. Ngeke umoya ongcwele akutshele unganamizwi ngaphakathi enhliziyweni. Umoya ongcwele usebenza ngezwi. Lithi iBhayibheli umoya isikhali sikamoya ongcwele yizwi likaNkulunkulu. Uma ungazondli ngezwi, mase ucela ukuthi umoya ongcwele uzokudaletha kahle. Ngeke akudalise uyamlambisa. Ubenefitha ngokudla izwi. Sicishe izwi. Uthi uDavide insizwa uyihlanza kanjani indlela yawo na? Uthi ngokuqaphela izwi likaNkulunkulu. Mase senhlizweni yami ngibekile izwi ukuze lihlale ngikhona. Idla izwi mzalwane ukuze umoya ongcwele akukhuze. Ngoba umoya ongcwele usebenza ngezwi. Uyazi akumele uyicabange into ewu-one no-two ngoba izwi likaNkulunkulu lithe wabuka owesifazane wamkhanuka usuphila. Ngakho hlambuluka, sihlambuluka kusasengqondweni yethu singakafezi. Iwona nje amazwi engifunda ngawo, sifunda izwi. Nasesikoleni wafika ungazi lutho, bakucisha imfundo, wagcina usuwazi. Kanjalo noma siyisidaba esisha, evangeli sifike singazi lutho, basicisha izwi, sagcina sesazi. Ukuhlukaniswe kuhle nokubi. Amen.